Bafowethu into ongayazi inkulu kunawe. Lapha namhlanje kuMadlanga Commission khona umnumzana uGeneral Richard Shibiri. Umnumzane uGeneral Richard Shibiri. Umnumzana uRichard Shibiri uyihedi ye-intelligence. Usamisiwe naye ususpended. Naye uGeneral Shibiri ususpended naye. Uye okuMadlanga namhlanje ukuzothula ubufakazi bakhe. Ayi iyakhala indoda. Iyakhala indoda iyabalisa ukuthi impela hayi ama allegation kaGeneral Mkhwanazi ngomhla ka6 kuJuly 2025 amqema ingozi engegqiwa ntwala. Uyakhala impela uGeneral Shibiri ukuthi hayi impela i-department yakhe yayithola isenkingeni ngama allegation kaGeneral Mkhwanazi. Wayengawalindele lama allegation njengamanje ususpendiwe. So ke uyena njengamanje othathe istage ohlezi othula ubufakazi bakhe lapha kuMadlanga. Ngokuhamba kosuku sisazolalela ukuthi ubufakazi bakhe buhamba bufike phi. Uyabona ke yena ngifuna ukumlalela impela ngoba yabona labo head akethi yamkhumbula uhead of Hawks samlalela sathola ukuthi kunesandla semfene nala siyasola ukuthi sikhona isandla semfene. Uyi-head of intelligence this one. uGeneral Richard Shibiri is a head of intelligence and ususpended. Uyena namhlanje ekufuneka aphendule imibuzo. Ayingifuna ukumlalela bemdrilla ngembuzo. Ngicabanga ukuthi njengamanje usadila no evidence leader njengamanje kwimbuzo. So ngicabanga ukuthi mhlambe liyothi sishona ilanga noma kusasa. Kodwa ngophela iMadlanga ayifani ne-ad hoc. Kuyashesha lapha kulokhozaneni kuMadlanga futhi ku-professional lapha kuMadlanga akuhlalwa. Akuzukufana nalapha kwezamapolitiki. Mhlambe langathi tishona ilanga namhlanje singabe sesithola ngempela ukuthi ubaba uMadlanga usemdrilile, ubaba ubani umama ubalo usemdrilile, bese ukuthi bonke nje ocommissioner ngase kwenzeka ukuthi sebemdrilile ngembuzo. Ngifuna ukuzwa ngempela ngoba uyena njengamanje osafunda statement sakhe osayikhalela ukuthi ayi ngempela kwamshaya ingozi engeke kwantwala. Funeke ke sibheke ngabanzi before siqhubeke nalezi zase Melika, Israel, Iran. Melika, Israel, Iran. Sifuna ukuzizwa lezo ngoba siyazizwa kwenganza kwethu ukuthi ucathamile uIsrael ecathamela iIran, wayicathamela kwi-nuclear la kwenziwa khona ama-nuclear facilities akhona. Bawubhoma yonke leya ndawo leya ehlala iyikhali nala kwenziwa khona iyikhali ze-nuclear lapho khona ekufike kuphume khona intululwane yamabhanoyi. Kodwa ngathi akukho ngizobuye sengibuya nalezo seyihamba zodwa ngoba ngisaphenya ukuthi ukucathama kwabo yini abayitholile kwenzakaleni. Kodwa kubuye ngathi abatholanga lutho babuye belambatha. Kule yase-Iran ngisazohlala wenganza kwethu ngisazohlala kuyona impela kakhulu ngoba it's quite interesting ukuthi iMelika no-Israel bahlasele i-Iran ngale ndlela abayihlasele ngayo i-Iran. I-Iran yaphuma yaqhashwa yasiphindisela nayo ngendlela eyiphindiselele ngayo. Danko.